Ngicela ukuqala ngoNdlunkulu. Ngicela siqale kuNdlunkulu. Uyabona uma ngabe uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthatha iy'nqumo wedwa. Uma uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthi uhambe ugaxa amadoda noma ngabe-ke nje-ke ushadile. Umfazi ushadile awukwazi ukuthi uhambe ugaxana namadoda noma ngabe imaphi ushadile. Uhambe ulinga ey'fubeni zamadoda. Wesima ngabe umuntu odume njengoNdlunkulu, culture yamaZulu. Number 3, ukusoleka kwakhe kukhona into esitshelayo ukuthi uMasango, yabona, asibeke eceleni ukuthi siyazi ubayedwa ukuthi ubephuzile, kodwa le ndoda ine-cry, ukuphuza kwayo kune-cry. uNdlunkulu akekho innocent, ngifuna ukunitshela lokho, akekho innocent. So noma ningangithuka whatsoever, but uNdlunkulu is not innocent. Ngifuna sikungene la lokho. I-behavior yakhe sonke siyayazi, uhlezi all over, uhlezi ephapha ekhuluma, anginayo nje ividiyo mina yakhe la khona ezothile njengabanye uNdlunkulu. Ukungena kwakhe uNdlunkulu wangena wahlukumezeka unkosikazi omdala, kwanengxabano sekungene yena ubayede nje ukungena kwakhe uNdlunkulu nomzamo akubanga nepeace. So mayingene wafuna ukuba relevant, ebe umuntu ohlangane, yabona nje waphithizela njengoNdlunkulu. Sekungena indaba kaMasango, sekungena indaba yokuthi uxhaga amadoda, sekungena indaba yokuthi umise ixhokovana emzini wendoda ingazi. Uzokwakha emzini wendoda, indoda ingazi. Wrong uNdlunkulu. Lokho we cannot defend. But inkosi hayi mina of approach kushayile baba. Hayi ngeke. Ngeke angiyazi into enjeyana. Yabona nje angazi sizothini ebafaneni sibakhulisayo ngenxa yebehavior yakho. Angazi sizothini. I do not know sizothini. Masikhulisa vele we are fighting la ku social media. Amadoda vele angena agxeka omama abazele, agxeka amantombazane, agxeka abantu abazaliswe ngaphandle, asha abantu besifazane. Wena as umuntu oyinkosi, umuntu wesifazane udemonstrate ukuthi umuntu wesifazane kaZulu akayilutho. Uveze ukuthi umuntu wesifazane akayilutho kanjani kaZulu. We can never defend this. Noma ngabe kuthiwa ndlula mithi ubudime kanjani, asikwazi ukuyidefenda le. And asakwazi ukubona uburongi manje bukaNdlunkulu ngenxa yebehavior yakho. Noma ngabe ufebile ke, no, ake sithi usiphakamisile isidwaba. Let's give her a benefit of the doubt. Sithi undindile usiphakamisile isidwaba. But ukumthuka ngaphansi kweyiketi kanina, go as far as ukuthi isitho sakhe sangasese noma ngasinikeza noma yiphi indoda unandaba, uyanuka. Mdlula mithi ngeke. Hayi ngeke. Umuntu osebukhosini ngeke baba, hayi ngeke ikuhlulile. Uyazi the sad part is kungenzeka ngempela ukuthi the wife is in the wrong end. The reason why irekhode lento le uyazi ukuthi vele naye akhona amaphutha amaningi awenzayo. Mina i-character kaNdlunkulu ngiyayazi nge-social media ukuthi umuntu uyakuthanda vele ukubuka la mama. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Cha phela abazalwane asikhulume nje iqiniso ngoba vele sekupintikile. Lo mama uyakuthanda ukubukwa. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Lo mama kahle does not deserve ukushadela ebukhosini. Fanele ashade nje indoda normal because of i-character yakhe, and there's nothing wrong with the character yakhe. That is who she is. If you compare lo mama nalo mfazi waseSwatini, umcompare nalo mfazi uNdlunkulu wethu, naye it's total nalo waseSwatini, lo waseBank, these 4 characters, it's more comparisha uNomzamo, uMdolomba, na these 3, it's 4 different characters. Laba bawu-3 baya demonstrate nje ubukhosi. Yena kwafana shade nje indoda common.
Ayifanele nathi njengoba nje uziqinele, uzithandela i-spotlight, uyakuthanda ukukhuluma, uyabona nje ula imfomfa nje uyamfomfoza, kodwa wamkhethe emazi ukuthi unabantwana, wamkhethe emazi ukuthi uzele, and uthe shada vele, washada sesimjaja ngoba vele kaZulu akashada umuntu osezele kwenye indoda. But as inkosi wamkhetha umazi ukuthi ena unjalo. Wakhethwa uwe, kwathi noma sekukhuzwa, wathi asikiyeke uyamthanda, uthandwa nguwe. Sifika kanjani la? Sifika kanjani lana? Hayi ngeke bayede. Hayi wena wendlovu ngeke. Ngeke. Yabona engigulise kakhulu. Yabona le engigulise kakhulu. Usumbiza ngeG. Usuthi iG lakho. Usumbiza ngaphansi kweziketi kanina. Awungeke. Hayi ngeke wena wendlovu. Ngeke. You cannot address umuntu wesifazane kanjalo ongena naye emashadini. Okusikhundla sokuba uNdlunkulu, ngoba size samgwinya lo mama, samgwinya sammimilita, sazi ukuthi uzele ingane ezingekho, sammimilita samgwinya ngenxa yakho yokuthi sihlonipha into wena oyithandayo njengenkosi yethu. Sifika kanjani la? Sifika kanjani la khona usuzosebenzisa thina uthi amaZulu awakufuni? Why uzola amabhekles akho usebenzisa thina sisizwe? Awamfuni ngobani? Isiphi izathu esenza ukuthi angamfuni? Ngobani? Wena wendlovu, wena wendlulamithi, wena wasebukhosini. Hayi baba, ikuhlulile approach. Yakuhlula futhi wavele ulo nama-allegations wabekile azwakalayo. Akekho umfazi ongakho umuzi egcekeni lendoda engareportanga. Ayikho indoda enga-understand umfazi wayo uhambelenga ey'fubeni zamanye amadoda. Ayikho indoda enga-understanda ku-social media ukuthi umfazi wami engareportanga, kodwa indlela oyenze ngayo kuhlulile. Kuhlulile baba. Part 2. Kuyasetshenzwa kudlala. Part 2. Indlela ongena ngayo emshadweni izokubamba phambili. Indlela ongena ngayo emshadweni izodetermine ijeni yakho kulo mshado. Balekile kabi ukungena kahle emshadweni, ungabi khona umuntu okhalayo ngenxa yakho. Number 2, sathi masikhuza lapha la ku social media sibabaza njengamaZulu, nangumZulu phaqo. Lokhu kwathi inhlo bengiqala ngomdlokombani lo ukuthi kuthatha umuntu ozele ingane kwenye indoda. Akwenziwa, seningangithuka kodwa akwenziwa. Sasiqala ngaye. Ngisho kahle ngoba nami ngizele. Akwenziwa, esintwini akwenziwa. Sakhuza la, sathukwa. Wathi uyamthanda, kwasho yena ungangezwe lakhe. Wathi uyamthanda, akanankinga. Sathi uma sikhuza lapha kuhlukumezeke ukaMayisela, ngoba wathi ukungena umdolomba kwaxovana kwanomsindo, ngoba engathi ukungena kwakhe akubanga kuhle. Wakhalima mkhulu, washo ukuchitheka umshado, washo ukuchithe kwanesililo. Sayikhalima sathi hayibo kwanjani, akahlali nayo mamyeni umdlokombani, akangasho ukuthi akaphume, akahlali naye ngoba kaZulu idivorce ayikho. kaZulu angithi kusho njalo, ithi divorce ayikho kaZulu, akahlali naye. Phela uma ngabe uyilida kumele ukuthi udemonstrate indlela. Angithi kwaZulu kuthiwa thina sashada ngamabhokisi, idivorce ayikho, akahlali naye kumamyeni wakhe. Wazikhethela mamyeni wakhe akahlale naye, akho mamyeni uzophuma akahlale naye. Khona ningane different ezizala akahlale naye ngoba ni kwaZulu mawuthelwe ngenyongo ayikho divorce bo, isikhuna sibe ngumkwezeli. Akahlale naye ngoba boba u2
silapha nje iphalishi labo, iphalishi likaMngeni uMdolomba, iphalishi likamdlokombane. Akahlale naye ngoba kwaZulu the last time I checked i-divorce ayikho. Akahlale naye ngoba sakhuza, ngoba sasiyibona lento ukuthi yaphi, sesibadala phela, sasibona kodwa ukuthi khona la ekuzohamba kuhambe khona indlela angena ngayo. Akufuneki ukuthi uma ungena egcekeni lendoda kukuqhuma impi, kube nesililo, kube khona ukhalayo ngawo, ngoba ijeni yalowo mshado loyo uzohamba hambe kube nje. Akahlale naye uMdlokombane kuxoveni, kuyiphalishi kunjalo. Isinyalakiti sakhe akahlale nawe umfomfozile wakhe, ula imfomfa wakhe, akahlale naye phalishi lakhe. Ngobani? KaZulu hlezi sizwa ngani i-divorce ayikho, ayikhaleki, azikhale. Come on, carry on. Siyabonga Nganzobe, siyacela uma uqala ukungena leli khasi lethu wenza ubulungisa, cofa subscribe button le channel yethu Mgoseke Nganzobe-ke lona-ke wesifazane-ke ugeqa amagula udabeni luka Ndlunkulu kanye no-King Mesuzulu. Mina nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizovulwa ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.